liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimela samaMpondo baba mkhulu phakade. Amen. Zonke lezi imanga ebezilokhu zenzeka kuleli zwe nesimanga sayo phela inkanyezi lena okuthiwa yayiqhamuke ngapha ePortshepstone lapho yayibonwe khona yibo labelungu bakwakhona ababeyilandela ibuye ime iqhubeke ihambe ibuye ime lapho yaze abadukela khona kanti isiwele lapha eNanda kude buduze nawo umuzi kaShembe lona sekuthiwa isekuphakamile iwele lapha yana ngaphesheya. Kuyimanje abelungu basabhizi bayazulazula khona lapha eNanda bamenyiwe phela babenywe yibo abelungu bakwakhona okuyibona abayitolekile le ndaba yalenkanyezi ukuthi njengoba kuwele inkanyezi ayiweli amahala ukhona umntwana ozozalwa oyoba into enkulu emhlabeni onesiphiwo esikhulu esisuka ezulwini. Bayehla bayenyuka labelungu sebebhalise bonke omame abakhulelwe kulo nyaka kusukela kwawayona lenkanyezi ucingwa lo mntwana. Kungenzeka ukuthi usezelwe kodwa njengoba uShembe efikile kuleli lizwe laseNanda akayiqedi iminyaka eminingi ekhona okusho ukuthi lo mntwana mayezelwe cishe unayo iminyaka ebheke kwemihlanu uya kwengaphansi. Abelungu ibathusile kakhulu lento ukuthi abantu abamnyama bangase bephinde bevuke emaqandeni njengoba phela sebebabambe ngazo izimishini lezi ezigcwele lonke izwe lakwaZulu. Phela kuyo le ndawo yaseNatal izimishini selokhu ziqale ngayo iminyaka yama-1840s njengoba kuzalwa nayo ingqalabutho lena phela kuthiwa nguJohn Langalibalele Dube okwakulokhu kungene ugogo wakhe ngawaminyaka yama-1840s kuzo izimishini uDalita Dube kanye nabo abazali bakhe abakhule kuyo le mishini umama wakhe uElizabeth Dube kanye naye ubaba wakhe uJames Dube owagcina esewumfundisi khona kuzo lezi mishini zaseNanda. Kwase kuzalwa yena uJohn Langalibalele Dube kuzo lezi mishini. uJohn Langalibalele Dube njengoba wayezalelwe emishini nje ayikho enye into ayiyazi ngaphandle kwayo phela imfundiso ayeseyithole kuzo izimishini njengoba waze wathola khona ukuthi ahlomule kuzo izimishini lezi kuba bemthathe beze beyomfundisa eAmerica. Kusukela kuyo mnyaka ka-1887 waze waphinde wasebenza khona eAmerica waze waphinde waba uthisha khona eAmerica wagcina ebuyile khona eAmerica iminyaka yama-1892 wazoba uthisha kulo lelizwe efundisa khona eManzimtoti. Ekubuyeni kwakhe ilapho phela aqhamuka neqhinga lokuthi akhande esinye isikole eMkhomazi ngo-1894 waphinde wakha namasonto amabili. Leso senzo sakhe uJohn Langalibalele sawajabulisa kakhulu amaNgisi base bethi nangoke umuntu ozosibambela kahle lo msebenzi wethu sasimfundisela kona lokhu njengoba naye wayesahamba kuyo injongo yaze izimishini. Ilapho abuyela khona emuva eAmerica eseyofunda phela izifundo zakhe zetheology efundela khona phela ukuphatha lezi zimishini. Ilapho afika acela khona noxhaso lokuvula iChristian School elicela kumfundisi uRobert J. Kent owagcine esemgcobile nayo uDube ukuthi abe ngumfundisi. Ilapho awuthatha nawo wonke lo msebenzi wakhe ayiwenza wayewethula enkosini uMqhawe wafaka nesicelo sokuthola phela umhlaba lapho azokwenzela khona lo msebenzi wakhe ukuthi akhe isikhungo sokufundela abantu abamnyama. Nangempela inkosi yamnikeza indawo elinganiselwa ku-500 hectares. Nangempela ngawunyaka ka-1900 yakhiwa iZulu Industrial Christian School sivulwa khona ohlange. Abelungu base-America bakujabulela kakhulu ukukhuthala kwakhe uJohn Langalibalele Dube njengoba phela naye wayesejoyinile iqembu elalikade lijoyinwe kuye uyise leli leNatal Native Contingent. Naso isikole lesi iZulu Christian Industrial Institute sasa sishintshiwe phela igama saba uHlange Institute ngawonyaka 1901
Waphinde wasungula nalo iphephandaba Ilanga Newspaper lesiNgisi nelesiZulu ngonyaka ka-1903, lapho elalibhalwa khona eThekwini, elagcina selishintshile selibhalwa khona Ohlange. Wayekhuthele kakhulu phela yena uJohn Langalibalele Dube, ebuye ehambe eye khona e-America, ebuye futhi egijime nalo phela iqembu lamadube eSandlwana iNatal Native Contingent eya nakhona eBloemfontein. Kuzo izingqungquthela zalo leli qembu yilapho wakhetha khona ukukhuluma nomlungu uMarshall Campbell owayewumlimi kamoba, lona phela igama lakhe kwaqanjwa ngayo indawo yakwaMashu, owayethole indawo ngalo loluya hlelo likaMashiqela phela uRenaud Saunders owayinikeza abelungu bakubo izindawo ukuba betshale umoba. uMarshall Campbell yena wayenikwe yona le ndawo esekuthiwa ikwaMashu ngesiZulu. Uyena lona washiwa uye uJohn Langalibalele Dube ukuthi abheke lesi sikhungo sezemfundo, njengoba wayeyusihlalo walo ibhodi labeluleki. uJohn Langalibalele Dube ingqungquthela phela ekade eyihambela laphayana eBloemfontein yokuthuthukisa leli qembu lamadube eSandlwana iNatal Native Contingent yaze yaba impumelelo ngonyaka ka-1912, lapho yaqanjwa khona igama elithi sekuyi-South African Native National Congress, i-SANNC, owagcine eqokwe njengaye futhi umongameli walo leli qembu. Inhloso enkulu yakhe uJohn Langalibalele Dube wayethi phela uzama ukubasiza abantu abamnyama ababengaphansi kwazo phela izimishini ukuthi nabo bethi ukuhlomhlomula kancane, ngoba phela wayesebonile ukuthi noma abantu abamnyama sebezinikele kulo lolu kholo lamaNgisi, kodwa akukho phela abakuthola njengoba nomhlaba wabo ungabuyisiwe kubo. Kodwa ingozi enkulu angazifaka kuyo uma engakhuluma ngomhlaba wabantu abamnyama, uzobe sezifakele kwesikhulu isigcwagcwa kuwo phela amaNgisi, njengoba emthanda kangaka njena ngomsebenzi wakhe omkhulu awenzayo ukuthi aphathe phela izimishini. Waphinde waba yilunga layo phela inhlangano lena yawo amaNgisi ayikhandele abantu abamnyama iNatal Native Contingent, esithuthukile njengoba isiyi-South African Native National Congress, inhlangano yamazemtiti phela amadube eSandlwane abelungu abamnyama, eyayizalwe khona phela laphayana ezimishini, ngoba phela wawuqale ufike usonte khona ezimishini bese ufunda isikole, bese ungena ngaphansi kwaleli qembu lamadube eSandlwana iSouth African Native National Congress. Usuke usupheleleke lapho amaNgisi bese kuthanda kakhulu, ngoba usuyisisebenzi sawo amaNgisi esethembekile. Yikho kanye phela lokho kwakuliwa uye futhi uGandhi naye kuyo inhlangano yakhe yamandiya ukuthi nabo bebe izisebenzi zamaNgisi ezithembekile, ukuze kuvikelwe umnotho kanye nenkolo eyayifike nawo amaNgisi, kuphinde kuvikelwe nomhlaba wabantu abamnyama owuthathwe yiwo amaNgisi ukuthi uze ungabuyeli kubo abantu abamnyama. uJohn Langalibalele wayeshova lona phela ihlabathi, njengoba naye wayephakathi kulezi zinhlangano ezazikhandwe yibona amaNgisi, uphakathi emishini, uphakathi kule qembu le-National Contingent. Kulikhone ukuthi alwele laba bantu abamnyama ukuthi bezuze umhlaba, ngoba phela inhloso yeqembu ayingaphansi kwalo labelungu kwakuyikho ukuthi kuvikelwe lo mhlaba phela ungabuyeli kubantu abamnyama. Kanti uzogcina eyigcobile ngale itsho ngaphambili uJohn Langalibalele Dube lapho ahamba khona nelinye ithimba lakhe beya khona e-America nencwadi enohla lwezikhalazo ngokushawa komthetho we-Native Land Act, lapho phela iphikisana nencwadi ezazibhalwe yibo oMashiqela labo uCharles Saunders ngokucindezela abantu abamnyama ngendaba yawo umhlaba wabo.
ngawo nyaka ka-1914, kodwa bamchithelanga isikhathi ngoba ngo-1917 bamkhipha kulesi sikhundla sokuba umongameli wayo i-South African Native National Congress. Bebona phela ukuthi akasaqhube ngenqubo yamadube esandlwana. Inhloso yakhe isithanda ukushintsha mbijana, angase aphinde abe sengozini futhi yokunqunywa ebandleni njengaye uJohn Willem Collins, owalwela abantu abamnyama wagcina esenqunyiwe ebandleni. Wagcina efile ebulawa ukhwantalala lokuthi babe ngasamholeli labelungu bezimmission. Lezi zinto zaseziqale ukwenzeka kuye uJohn Langalibalele zaseziqala ukumnikeza imibuzo, ngoba phela yena njengomntwana owayezalwe kuyo imission wayazi ukuthi abelungu laba babelethe impucuzeko nenqubekela phambili ukuthi abantu abamnyama bethuthuke, njengoba naye ubaba wakhe wayekade ewumfundisi kuzo izimmission. Kodwa wayengakholwa ukuthi le nkolo inencindezelo ngenxa yokuthi wayezalwe kuyo. Wayengazi futhi ukuthi abelungu njengoba babebaculisa le ngoma ethi uKhayili akazuzanga ngokubulala umfowabo, abelungu babesho kubo phela abantu abamnyama laba babekholwa abagcine bebulele abafowabo. Ngakho kubadayisa kubo abelungu ngenxa yokuthi bona base bethathe le nkolo yasezimmission, njengoba naye uBhambatha kaMancinza wadayiswa ngubaba wakhe omncane uMagwababa, emdayisela kubo abelungu laba ukuze bamsoconge. Nazo zonke izingoma wawuhlatshelelisa zona lapha emishini kuthiwa awakhile lapha unekhaya lakho eJerusalema. Beshunyezwa ngazo zonke lezo zinto zokuthi mawucebile ngeke ubone umbuso wezulu. Noma uJohn Langalibalele Dube wayefundile, kodwa izimishini zase ziwugqilaze kakhulu umqondo wakhe, njengoba wathi uma efika ekhaya. Kanti wakhelene naye uShembe umqali wendlela lona benganakile sonke lesi sikhathi, ngoba phela bebhizi ehla enyuka enza umsebenzi wasezimmission. Ulalele bayahlabelela phela, bahlabelela izihlabelelo zaleli sonto leli lisungulwe uye uShembe elinezingoma ezihlukile. Lezi izingoma zesonto kodwa kunezindawo ekuculwa ngazo ezitholakala kulo leli lizwe lalapha eSouth Africa. Azifani nezingoma zasemission ezikhuluma ngezindawo zakamanye amazwe angaziwa. Lezi ngoma zakuleli sonto likaShembe zikhuluma ngamagquma asohlanga nangentaba inhlangakazi. Ezinye zalezi zihlabelelo zihlabelela nangabo oDingane noSenzangakhona. Zicula ngamakhosi akwaZulu, zithi qukula Nkosi okaMpande samshiya ehlobana. Zithi siyakubonga Mvelinqangi uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu wobabamkhulu bethu. Ezinye zithi South Africa vuka. Ezinye zithi phakama Afrika ngegama lenkosi, phakama Afrika funa umsindisi. Ulalele zonke lezi ngoma uJohn Langalibalele Dube unesikhathi sonke phela njengoba exoshiwe lapha kuleya nhlangano ye-South African Native National Congress. Ulalela lezi ngoma abuye ahleke kancane ukuthi ayikho lento ehlatshelelwe laba bantu. Ilapho agcine khona esehlangane naye phela lo baba lona waleli sonto onguShembe. Leli sonto lakhona lakhiwe nangezindlu zesiZulu. Useyambuza lo baba ukuthi wena Mr Shembe, naleli sonto lakhe lakhiwe ngezindlu zesiZulu, sonto lini leli? Nawe futhi unhloboni yomfundisi? Nalamakhosi enihlabelela ngawo, amakhosi ayenonya, amakhosi asendulo afana noShaka ayenesihluku esikhulu futhi engaphucuzekile, ebulala abantu ngesihluku esikhulu. Kungani lokhu nihlabelela ngawo? Leyo nto yamdina kakhulu uShembe, ngoba phela wamphendula yena uJohn Langalibalele ngokuthi mina lawa eniwahlabelelayo amaculo amangisi
Bangaki abantu ababulawe amangisi befika kuleli lizwe? UShembe wayemchazela ngazo zonke izimpi ezasungulwa ngenxa yawo amangisi kusukela kuyo impi yaseSandlwana, okwachitheka igazi eliningi labantu abamnyama, kuze kuzofika kule mpi kaBhambatha, lapho ababebulala khona bebulale ngisho izalukazi kanye nezingane ezincane, kanye nawo amakhosi lawa anqunwa ejele. Wayethi uShembe uma esemchazela uJohn Langalibalele Dube lento abheke phansi ahluleke ukuphendula ngoba phela wayezizwile naye lezi zindaba, kodwa ngenxa yemfundiso yakhe yasezimishini kwakulikhuni ukuthi ayemukele lento eshiwo uShembe noma ngabe yayiyiqiniso. Waze waphinde wazama ukugadla futhi uJohn Langalibalele ngokuthi labo uShaka laba elihlabelela ngabo, uShaka phela lona wabona unkosikazi wayebuya ukutheza izinkuni ekhulelwe. Wathi uShaka lo nkosikazi akahlinzwe kuze kubonakale ingane phakathi esiswini ukuthi ihlezi kanjani. Wajabula uJohn Langalibalele wathi ngimtholile namhlanje uMr Shembe, ngoba phela lana impi yomlomo kuyaxoshiswana ujijelana ngamazwi. UJohn Langalibalele Dube uvikela inkolo yabelungu amangisi, ngapha uShembe uvikela amakhosi akwaZulu kanye nenkolo kaMvelinqangi. Nalapho futhi uShembe wamphendula kalula, wathi lezi bhedlela ezafika nabo abelungu kuleli lizwe, labo odokotela abamhlophe abamthathi yini umuntu wesifazane bambeke phezu kwetafula bese bethatha imimese nezikelo zabo bemsike umuntu wesifazane befuna ukubona ukuthi ingane ihleli kanjani. Yiko kanye-ke lokho kwavele kwamdina yena uJohn Langalibalele, wadikila wahamba ebona khona ukuthi le ndoda iyamehlula ngalezi nkulumo, kodwa isimanga sale ndoda akayifundile. Kodwa uJohn Langalibalele usehambe amazwe waze wabuya phesheya kwesilwandle. Ucasulwa yilo leli bhinca elinguShembe elimehlulayo elihlala ezindlini zesiZulu amaqhugwane, kodwa izimpendulo zakhe zijulile kakhulu. Phela uShembe wayesahamba kuwo lawa mazwi ayekade eprofithwe kuye uZandile Nkabinde ngalesi sikhathi ethi uNkulunkulu uyeza kuleli lizwe lakwaZulu. Uza ukukhanya lapho abelungu ababebuza khona uZandile Nkabinde ukuthi ukhanya kuni lokho okhuluma ngako, ngoba izibhedlela nezikole zikhona esizilethile singabelungu lelizwe. Wathi uZandile Nkabinde ubumnyama bonke lobo, nezibhedlela zenu ubumnyama kanye nezikole zenu ubumnyama. Nangu naye uShembe seyikhuluma lento yalezi bhedlela zabo abelungu lapho khona basuke bezilolonga ngabo abantu laba bebahlinze uma efa lowo muntu bese kuthathwa ngokuthi bekufanele efe lowo muntu, kanti iphutha labo abelungu bahlulekile. Kodwa ukwehluleka kwabo odokotela abamhlophe ababekwa iphutha. Iphutha liye libekwe kuNkulunkulu kuthiwa bese kufike isikhathi sokuthi lowo muntu afe. Kwaba yiko ukuhlangana kwakhe uJohn Langalibalele Dube naye uShembe, ababe ngomakhelwane kodwa benza imisebenzi ephikisanayo. Njengoba uJohn Langalibalele Dube wayesengamele zona izimishini, esekhande nawo phela amasonto amabili ukuze ethuthukise lowo msebenzi wamangisi. Kodwa uShembe ngapha ubonakala sengathi uthatha abantu ubabuyisela emuva. Iyaguqa lapho igumkedlela mzukulu amafutha omkufu 20 nesoka phakade. Amen.